kubukeka sengathi umzali uthanda usibanibani einganeni ukudlula ezinye ingane idalwa yini yonto? Hey, yazi wemntaka ma ngiyafisa ukuthi ngabe ulwazi nginalo kodwa nginokubuka ngithi mina esikhathini esendlule lento ibingenzwa ukuthi umama noma ubaba abe seduze nalowo mntwana ngaleso sikhathi ngoba phela umntwana ongakhuliswanga uzokhumbula ukuthi laba abantu abadala thina basikhulisile besizalwa uthola ukuthi salwazi sihamba futhi sibuyele emsebenzini sikhuliswa ugogo njenganathi nje thina sikhuliswe ugogo maNkosi kodwa ke mina ngaleyo nhlanhla yokuthi futhi ngeke ngisho ukuthi inhlanhla ngokuthi umama nje agule kanti mina ngisesesigabeni sokuba mncane ngase ke ngithola ukuthi ngibe nesikhathi naye ukundlula mhlambe abafowethu abadala ngoba kunabafowethu ababili abadala nosisi wami ke oqala engizothi umama nje waphi wintombi eyodwa umuntu ke futhi naye ngizosho ukuthi udlale irole yokusikhulisa uyisisi omdala uMbuleko namhlanje akakakhohlwa ukuthi uyuma wethu uthetha lento ongakazi uzuyibona makuthiwa nje naku uyafika ufikile uyayimbona ukuthi nansi le ntombi isishinga ngoba ubona ucha hayi lento ukuthi umama kuthini ikuyena lapha sasenayo imaphi ama challenges sikhulile njengamanje ukhulile mfowethu ngaka imaphi ama challenges oyubhekane nawo nasi isikole impahla zokugqoka okhisimusi makufika nje ama festival December nanibhekana naziphi inkinga nisakhula ngoba ngiyeza ukuthi ngazuthi kwakukhona i-distance between you and abazali ama-parents sasinjani isimo iziphi inkinga nanidibana nazo njengezingane nalo wakukhulisa thina ke sibe nenhlanhla wephunga lenje sibe nenhlanhla uyabona uMaNkosi ake ngithi nje lapha endlini yabaNkosi babekhulise abafazi engizwisisa kangangokuthi noma inkinga bezikhona kodwa besingaboni thina njengabantwana ngikhumbula nje salwazi no sisi wakho omncane ugogo Msibi ugogo Msibi bebedume ngokuthi makuthiwa kuneyinkinga ebebethandaza hayi uyabona ugogo Msibi ethi sithe ufikile 1 uqhuma umntandazo la kodwa ke into ababethanda ukusikhulisa ngayo eyokuthi kungabibikho umehluko ebantwaneni abathile nabathile yebo kuyenzeka ke lapho uthola ukuthi naku umfowethu usenemoto yakhe usenebhola lakhe uyabona kodwa nje babezama ngakho konke ukuthi bayibulale leyo nto kuthini siqala manje nje lemingcele yokuthi manje uthola ukuthi ulona usethi lokho kwami lokho uyabona hayi thina sikhulanga kanjalo mfowethu bekuphilwa nje uma ngabe wazi ukuthi uma mncane uyazi ukuthi uphethe yonke